Futhi ke uma sengigoqa, ngibonge kakhulu, ngibongele eke uKhathide mfo kaNgobe. Khathide mfowethu, ngithi mina la, these two mosquitoes, two mosquitoes, one Mcineka lokho kuyi-SK babophile, kuthiwa nogay bababophile laba two, baboshiwe laba, lezi phukuphuku ey'mbili, two siphukuphuku ziboshiwe, lezi phukuphuku ey'thu ziboshiwe laba, beboshiwe nje. Step aside, Khathide Ngobe, phakama shathu ugodo, ixesha lifikile, fikile ke ixesha, mfana wami. Thatha-ke ubhodloza, ushiye mina nawe ukuthi sibe ngamakhosana amabhinca. Ngakho mfowethu, kuzomele mina nawe ngokukhulu ukuphuthuma sihlangane, sibone ukuthi sibukisa kanjani yonke le mess ekhona. Angikuzondi mfowethu, nawe ngiyazi awungizondi. Ngicabanga ukuthi angeke kufane futhi ngeke sifane, kodwa mina i-personality yakho ngiyayazi katiti, nami futhi uyangazi ukuthi nginjani. Ngakho kubalulekile kakhulu ukuthi kuyaphuthuma futhi ukuthi mina nawe sihlangane, sikwazi ukubonisana ukuthi umcimbi wamabhinci uhambe ngenkulu impumelelo ngendlela okuyiyona, ngoba kekho umuntu ongaba ngaphezu kwami nawe la, yabo. So ibalulekile ke leyo nto, sikwazi ukuthi siyilungise. Phinde ngikubongele, Khathide mfokaNgobe, ukuthi ufike emkhosini waseMdletsheni, ugcokamelisha mfowethu, niyodlala naye ibhola. Hawu, uqhamuka ke inkosi yaseMdletsheni, udlozi labadletshe, yathuma eke ishabasheki saseMdletsheni, eke umasheshise mfoka Mdletshe, ukuthi azobabaza ukunyathela kwakhe eMdletsheni ngeguqa. Ngiyakubonga la, mntaka baba, leyo nto inkulu kakhulu kwaZulu. Ngicabanga ukuthi nawe enhliziyweni yakho khona la ekuthinte khona, yaphinde yakwenzela umlando ongase uze ukhohlwa. Ngithi ukhule, mntaka baba, ube ngangayintaba zondo kahlamba. Ngiyakuthanda, mfokaNgobe, imisebenzi yakho futhi iyaziwa, sisebenzile la iminyaka. Nawe uyazi mfethu ukuthi noma ngathukuthela kanjani angisoze ukuhlambalaza. Alikho ihlazo lakhe engingalazi, nawe alikho elami ongalazi. Awusona isikhulumi njengoba ngihlala ngichaza nami, noma ngiyisikhulumi ke mina, kodwa futhi angihlambalazi, kodwa ngilobunsizwa, ubunsizwa bami abukazi baphaphalazela entweni engaphazamisa etohweni nasentweni engaphazamisa emzini wakho wakhiye wakhayo weyise omkhulu, ngoba awukho umhlaba ongenaliba. MfokaNgobe, ngiyakubongela kakhulu okwenzekile, mfowethu. Nawe mfowethu, nawe nje mfowethu, ake ngincome nje ngomkhakha wakho nje. Isport uyasithanda, kade wasithanda. Lento oyenzayo, kugqugqumezela intsha nje ukudlala ibhola, onto encane belo bekulandela ngamva, behogela umjuluko wakho ngemva, ekubambe nangesikhindi, kuthiwa kwazi kwabhuncuka lo mchilo lo fasa la la la, onto encane waze wabambelela ngomchilo lo fasa isikhindi la ukuthi singawi kuvele under, wabambelela ngawo wantu wodwa awubhanqile, kwabhonca wodwa, wasala nawo nje olokhu njani umuntu encane noma vundla. Yonke leyo nto leyo yinhle because iyayigqugqumezela intsha ukuthi ibe ikusasa laseNingizimu Afrika. We cannot be the best kuyo yonke imikhakha. Nami ngu-best la emqheleni, nawe u-best lapha, mfowethu, mfowethu, la kulomkhakha ugqugqumezela intsha. Into enhle kakhulu into oyenzayo. Well done, mfokaNgobe. Wawazi loncunywa umongameli, wawazi usebenza nomongameli. I'm the president and I'm in charge of this country and I'm in charge of the Benca nation. Ngiyabonga kakhulu nganza kwethu, niphile nibe nganeno. Ngisho njalo ngithi Ramaphosa must fall. Cineka no gay step aside, aphakama mfokaNgobe. And Ramaphosa, you must practice what you have always been preaching before. And wena Julius Malema, enjoy le mali oyidla phesheya, wazi kahle ukuthi you have killed us in South Africa. Ngiyabonga. Ngithi ke nganza kwethu, ngesabatha ngizobe ngiseGoli, ngodonsa insizwa laphana ehostel laphana ke, umfana lo uKhehlelezi okwazi ukuthi abuyele kimi ngokuganwa ngesithembu. Omunye womkakhe uzobe buyisa umbondo laphana enqoba amasondo eGoli eJolisi. Ngakho ngithi umuntu ebosha zibize zonke izinsizwa eDenver Hostel, ngizoyihlangabeza mina ngo-11, ngizobe ngiseDenver Hostel. Ngangihlala laphana-ke enye hostel e-53. Ngizoyihola ibutho lapha, amadoda leyinsizwa, ngiwile nalo ithoronga lapha esipolweni, ngiwelele ngaphesheya, bese siyogida lapha neyinsizwa zonke ezalapha-ke eDenver Hostel, siyogida lapha eke kumzo uDr Khehlelezi, insizwa njengoba ke eke umakoti wayo wesithathu. ezobe ebukisa umbondo. Ngizobe ngiseGoli ngesabatha lona leli la phambi kwakusasa, ngizobe ngikhona, zizobe ikhala.